Welcome to Zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube yisihluku ukudutshula umakhi kanye nomsizi wakhe izingane zibuka. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ongangibeza intatheli ka YouTube. Akubatazwa isihluku okudutshulwe ngaso umakhi wendlu washona kwathi umsizi wakhe walimala kanzima. Kuthiwa laba bebebhizi ngokwakha komunye umuzi eThekwini ekhoniyobha ngesikhathi kufika abalisa ababili abangaziwa abakhiphe izibhamba bese betshela izingane ukuba maziqhela. Kuthe kusenjalo izingane isaqhela zezwa koqhuma isibhamu kathathu. Akhe kube ukuthi bamdubule kabili ekhanda kanye neyodwa emhlanu washonela khona lapho endaweni yesigameko. Kanti umsizi kamakhi kube ukuthi yena udutshulwe wangashona wabe esephuthunyiswa esibhedlela esiseduze. Lesigameko senzeke ekhoniyobha eThekwini ngesithuba zantambama izolo. Kube ukuthi ke imbangela yalokudutshulwa nokubulawa kwalaba namanje ebengakaziwa. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngalo lolu daba khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Usiyabonga Ngwane uthe uthola ukuthi njalo babulawa lokuthi bayaqashwa yeyi ngoba umuntu omnyama wabesethi ayi kunzima. uSureya Suhana uthe kubhlungu kanjalo sibonga ukusinda kwabantwana. Amalanga Gumede uthe kwakubi shem kodwa nabo abanye bona imizi yabantu babaleke nemali. Uma usumbiza umakhi akasabuse balekile useyoqala kwenye indawo yebo akuhle ukukhipha umphefumulo kodwa enenhliziyo ayiphakela kunzima ukwakha nokuthenga imaterial. Angisho ukuthi lona obulewe ilokho kodwa nje bengenza umzekelo okushaya wabesethi khona okushaya amanzi lawo. UNomvuyo uGweleza uthe kanti kwenzakalana eSouth Africa iGNU yenzani baphela abantu sibhekile lashabalala izwe sibhekile. Usipesihle sihle Khanyeza uthe yobandla umakhi yeyi ngikhumbula umunye kudala abamdubula lapha ngasekhaya wayebaleka nezimali zabantu yena engawuqeda umsebenzi. uDumsandlala uthe ngenzeka babanga umsebenzi bese beqashwa kakhulu labo. Siyabonga mazibuka ukuthi ake silinde sizwe kahle ukuthi babulaweleni because kwesinye isigameko umakhi wathatha yonke imali engaqedile ukwakha ngoba ethatha iadvantage ukuthi umuntu wesifazane lo ayemakhela kaphindanga wabuya umakhi wagcina ehlanganise enye imali bese eqhubeka nabanye. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.